Sanibonani everybody. Ma-South Africa mahle, I hope ni right. Naku namhlanje ngizicheckela i-kick off laphayana ngiyazifundela. Ngibona uLinda Buthelezi ukhuluma ngami ukuthi I'm not a Kaizer Chiefs legend. Okokucala nje wena Khotman, angikaze mina ngathi ngifuna ukuba i-Chiefs legend, angikaze futhi ngazibiza i-legend, angikaze ngazibiza i-celebrity. Zonke nje leyo nonsense leyo azange ke mina ngeke ngizibize ngaleyo nto. So nyamangala manje wena Linda Buthelezi ufaka igama lami uzothi mina I'm not a Chiefs legend nani. Angikaze mina ngafuna leyo nto. Mina nguJabu Mahlangu, umntana kaNkulunkulu like any other person. Khona manje uzothi ngiwaste i-career yami nani, ubani wena? Ngoba bowuyinkomo nje wena noma kubalwa ama-legends bafana igama lakho alikho. No one remembers wena uyi-legend yama-red card nama-yellow card nokuba dirty egroundini ukukapa abantu. Uyinkomo wena, uyinkomo. Anginomamela enye indoda izokhuluma ngami imosha igama lami from nowhere nje. Ngiyazivukela ngibuye eBloemfontein, izolo besidlala eBloemfontein, bekumnandi, we had a great weekend namajita besidlalela iChiefs. Yena umenshina mina. Ngibone istory saka Junior ukuthi what yena uthi akanandaba nobu legend. It's fine, everyone une opinion yakhe, but into enginyanyisayo mina engeke ngiyimele ukudisrespectwa yenye indoda. Umdala kunami wena Linda, but ngubaba nami, ngubaba womuzi. Ama responsibility lawo nawo nami nginawo. So ngifuna ukuaddressa, uyekela ukufaka amagama wabantu unnecessary, because now you're not a legend of the game. Uyinkomo yama red card, you were dirty. Bengakhona ukubukela futhi mina vele anyway, because you were dirty. Noma uliphethe ibhola uphasa ama opponent, awazi nje ukuthi wenzeni ngebhola, bowuncedwa nje kubafana ngoba bodlala nabo doctor nabo shoes, but uyinkomo. So now you are not a legend of the game. Bengifuna ukuyi-addressa leyo nto, because I feel ukuthi manje lo muntu ufaka igama lami uyangi-attack. Sibaningi lapha namajita adlalele i-Chiefs, and mina angikaze mina ezuJabu ngithi ngiyi-legend i-Chiefs. I've just played for Chiefs. Ngibe neyinkinga zami nami as any other human being emhlabeni, but angeke ngizovumela ukudelelwa uwe wena Bralinda. Buyinkomo wena, uyi-legend yama red card nokuba dirty nama-yellow card wena. Ungahloniphi abanye abantu or ungangihloniphi mina, no futhi anyone for that matter, ungangihloniphi angeke ngikuhloniphe nami. Angisumfana omncane la, angisumfana omncane. So ubheke mawukhuluma wena Khotman ukuthi ukhuluma kanjani, uzibheke wena, ngoba wena nje awukho anywhere makukhulunywa ngama-legend. Awusi legend, bowuyinkomo. Linda Buthelezi bowuyinkomo, dirty player. Bengithi nje ngokukhuze wena Khotman, ungazobhorekela phezulu igama lami la. Nginibingelele ngani zawethu kuzo zonke indawo la kuhambe kwafinyelela khona lo mbuso. Mangabe uyaqala nje ukuba nathi, sicela ungakhohlwa ukwenza njalo, ugcine leso subscribe button kanye ne-bell notification kumahhala, kwenzela uzothola zonke indaba ezizobe sikuthulela khona ey'shisa. Namhlanje besikuthulela lesi siqephu lapho sithatha khona uJabu Mahlangu, owayumdlali we-Kaizer Chiefs ovelele, omunye wabadlali abangena endimeni yebhola kwazwakala, and wangena eseyangaphansi kuka-20 years. Unokwethusa abantu abaningi bamazi ngoJabu Pule, waduma nje kakhulu. Kepha-ke ngokuhamba kwesikhathi wase engena noma elingeka engena kuy'dakamizwa, nokuyizona ezaholela ekutheni i-career yakhe kwezebhola iye ngokufiphala. So lapha-ke kade eyikhulumela yena njengoba simbonile echaza ngokuthi akaphathekile ngento ayibone kumagazini eshiwo uButhelezi ekhuluma ngaye. uButhelezi naye ukhumbula ukuthi omunye wabadlali owake wadlala nakuBafana Bafana, umdlali nje naye owaduma ngekhathi. I think yena waduma before oPule, mhlawumbe oPule bayebukela kuyena njengoba eyichazela kodwa nje ingxabano yabo iqale ngokuthi uPule abone emagazini.
Ungakhohlwa-ke ukukhomenta sive uvo lwakho ukuthi uthini ngalolu daba. Ngabe bekumele yini uJabu Pule aphawule, noma bekumele ay'thulele nje, noma yena uButhelezi bekumele yini aze afake igama lomunye umdlali kwingxoxo yakhe abeyixoxa, noma nje anike niveze nje uvo lwenu sizwe ukuthi nina nibona kanjani. Ningakhohlwa uku-subscribe-a, ni-like-e, nishere. Danke, siyabonga.